Ya, hayi njalo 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 ingane zethongo. Boloza mafikosana, shintsha nsomoya mavula vaya emzini amadoda, umnumzana amanzi, unqingetshe. Dubula amadubulwane, ntombi zasezweni. Yonyanga le lapha ekhaya gobela konke. Ongena gobela, hayi ngoba fa. Soze abe khona. Wey sengibona ngifundiswa. Hayibo. Mameshana. Yey! Kanya mhlophe indoda phinde phinde yaningi. Uma kwenza kwenzeke umlomo ungathathi imanga. Shanda ungathi umthiya nkomo foza mithiya ngamahlahla. Shanda unganani nasentendeni yesandla nela. Nasothini lomkhonto ngahlala ngithi cha baba. Yey! Indoda ehamba kancane. Kancane kancane. Hey, ngiyakutshela mfana. Yeah. Asiphinde sike siyithinte lento. Yolokho ngiyichukuluza, yolokho ngiyiputshuza, yolokho ngiyithunuka. Abanye bathi hayi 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 ingane zami mina hayi ingane zami nje mina ngathi ingane ngathi nje ngeke yindaba nje ngathi akwenzeki kahle ngise ingane zami azisebenzi enza kanjani kanjani hayi kwasha kwacima kanti umuntu akanalo iqiniso make waba yedwa uthakatha lengane yakhe le esebenzayo uthakatha lengane yakhe le ebona ukuthi inenhlanhla uthatha imali yaleyo ngane uyisa ezinyangeni uyisa ezingomeni bahamba bayokhuluma kuyiduli bahamba bayokhuluma ezintabeni bafaka imithi eminyama kuyimali zenu kancane kancane eyi mntanami eyi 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 make wathi hhayi imali awunayo uzothenga lento abayifunayo big problem very big problem okungamniki umuntu imali asho into ayifunayo qhamuka usuyiphethe thank me later ngoba abantu bayakhohlwa ukuthi idlozi akulona elakho wedwa abantu abadala abazona iy'lima abazona iy'lima hambe nenziwe iy'lima kuthiwa hayi yiy'thutha abantu abadala bayiy'thutha wara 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 it's all based on how you talk once you know how to talk once you know how to report into once you know how to address the issue once you know how to ensure that they know it is you talking hayi umuntu umuntu ozenza wena ngoba phela kumele ube nendlela yakho wena wedwa yokukhuluma ney'ngilozi zakho that is the greatest advice I'll ever give you greatest ngoba hambe nisineka nisine nisine nisineka nalabantu nani nani bese izinto maseyijikile then all of a sudden bona labo ade ubasiza sekuyibona izinto zabo seyihamba ngendlela so be careful right nanokuthi abanye abantu iqiniso abanalo nawe-ke uma uzolapha umuntu okanye uzomsiza umuntu ungashoni lina le mtshele straight emehlweni silalela mama lalela baba asike sikhulumeni into eyiqiniso siqonde siqondise inkulumo singashoni le nale asingashoni le nale sike siyiqondise inkulumo wena wenza lokhu nalokhu nalokhu ingane yakho wenza lokhu nalokhu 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 wenza lokhu nalokhu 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 kwingane yakho ingakho bekuflathele ingakho izinto zimi kanje ingakho uphelelwa yini nani nani ayiqonde inkulumo yemadoda ngasabi umuntu kumele umtshele emehlweni ingakho into yakho inje hayi sengikhuluma kakhulu asiyibambe la ayijiki uma isinje cha.